abasebenza naye abafike bayakhona mina bangishiye umuntu engikhathi sebefikile badlala ucansi phansi base ngempela qonda wami thula wena mntanami soyixoxa kahle le ndaba mesingene endlini iyangicasula nje le ndaba iyangicasula ngenani nini hlalani phansi Nkosikazi, kwenze njani? Wawumela nje. qhubeka qonda nendaba yakho yena-ke ubaba nalosisi abasebenza naye bahamba mina bangishiye umuntu engikhathi sebefikile badlala ucansi phansi base bakhulumana abasebenza lento wena ujwayele ukuyenza nobaba akavusa umakhelwane. Sindisi Espera! Entrou, Nkosikazi.